Siyathokoza ehlozini. Asesikhulume-ke ngengane zedlozi, angithi nesimo socansi. Sengibabona abantu abaningi bekhala ukuthi idlozi alifuni angithi ukuthi ngibe no-partner or into ehlangene nocansi. No, ayikho kanjalo. Yazi inkinga ilaphi? Ukuthi ulenza nobani ucansi. Ilaphi inkinga nje ehlozini. Ngoba uzolenza nomuntu ongcolile, angithi ukungcola kwakho kudala ukuthi ungaxhumani kahle nezithunywa zakho nedlozi lakho. Angithi ngoba idlozi lisebenzisa imizwa kakhulu, especially umdabu wokuxhumana nawe. Angithi ngabe izithunywa zakho zisebenzisa imizwa yokuxhumana nawe. Angithi ukuzwa, ukuphupha, ukubona, ukunukisa, angithi imicabango, i-feeling, angithi kusetshenziswa imizwa. Angithi so umzwalana nomuntu ongcolile uzomngcolisa, seyavaleka imizwa yakho, usakwazi ukuxhumana nemoya yakho kahle, so ungcolile. Ungcolise inethiwekhi yakho phakathi kwakho nemoya yakho. Iba lapho nje inkinga. Angithi ilento omunye ugcine semiswa, angithi gcina selimfaka izichitho, angithi selivala ukujola kwakhe, angithi even umuntu abashadile ngoba yini liyangcola nalo imoya yakhe, idlozi lakho ithunywa sakho. Ngoba yini umuntu angithi olala naye uyangcolisa. Awuxhumana nedlozi lakho lingcola more, angithi more than lingcolile. So inkinga iba lapho wengane zedlozi. Singabe sikhomba le nale funa silazi iqiniso. Inkinga umuntu ongcolile uzongcolisa, and worst part uzongcolisa kakhulu umoya wakho ungazi, uzoyivala i-connection yenethiwekhi phakathi kwakho nemoya yakho. Kuba nje into ekanjalo, ayikho enye into ekanjalo. Ngiyabonga kakhulu.